Awukhathali nezenzo zakho ozenzayo. Umenzeni uGabsile? Fike lapha ekhaya ekhala, aphathekile kahle. Sawubona nawe Nokubonga. Nonokubonga ngimcelile ukuthi ambheke. Wangitshela ukuthi bekade ekhala ubusuku bonke. Ngiyazi ukuthi khona into oyenzile enganeni noma uyishilo. Njengoba wenza kuMaxoli, wenza kuMamncane Zodwa. Waphinde wenza nakumina. Awuhaleli mhlawumbe ukuthi ngikuthelele imango juice embandayo ngoba la anginalo leli juba oliphuzayo. Ukhathala nini? Uyajabula ngoba nakho uzobona iy'ngane zakho zidindilize phansi nga-one, nga-one, nga-one. Yonto yokujabulisa leyo. Noma ngabe yini eyenzeka phakathi kwami noGabsile, akudokwe elikayele wena lelo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uma ngabe nobuntu uyasibona ukuthi usuwumfazi. Kuzomele siphumele ngaphandle. Hawu keshwa-ke nangebhadi. Gabsile sisi wami omncane. Futhi ngikhathazekile kakhulu ngaye. Phuma uphele empilweni kaGabsile Mamzobe. Out. Hayi, hayi, hayi. Hayi. Umshini manga. Umuntu useyoze ahishwe ziphuzo nabe nyonyoba. Hawu kahle malume suka. Hawu. Kodwa ke ngibona sengathi wena uyidinga kakhulu lento engiyishaya. Hawu kahle malume. Yini bo? Sekucace ngaleyo ndlela. Ngiyakubona nje ukuthi khona ungahambi kahle. Hey, akuyena yena unomkhosi. Wenzeni? Hayi ushintshile. Ushintshile malume unomkhosi ushintshe kakhulu. Aseyena nje lo nomkhosi engimaziyo. Hawu. Ushintshe kakhulu malume indlela ahamba ngayo enza ngayo izinto konke nje kushintshile. Hayi, angisazi kanti? mina ngempela. Ukhona umuntu ongakhonondiswa ukuthi umfazi wenza into okufanele ayenze. Phela unomkhosi uyabona omunye unomkhosi lona manje. Uvuka lo muntu usempondo zankomo ngovivi uficela endlini osofa babheke phezulu, uyabhequlula uhlanza indlu, uyapheka, uyawasha, wenza yonke into bese uzokhononda wena. Fana ngabe ubonguyihlo umvelasa ngokuthi uqondisela umkakho. Uyabona? Uqonde njengothi lo mkhondo ke manje ngikutshela. Phela unomkhosi ubehlaza kabi. Ube ngeke lona lingene izulu mnci. Buka. Hawu kahle malume. Ngiyakutshela. Hayi hayi suka. Oh. Hawu. Ma. Wena usuqale nini ukuthi uhambe uyobhibhidla ukhihliza amagwebu kuyihlo kanye nodadewenu? Mina ma. Wena. Kanti ucela ukuthi ngikhuluma nawe ubalo phambi kwami? Akuwena? Angizange mina ngiyokhuluma izinto kubaba nonobuntu. Unamanga mani. Thatha ukuba uthi ngisilima. Hayi kangazi ukuthi ufuna ngithini. Ubatshelile ukuthi izandla zakhe ibulele bonke laba bantu. Hmm? Hmm? Mina ma. Ungalinge, ungalinge uthi nkete. Ngicobisela amehlo. Lalela la wena. Ma, usungaze ukhulume kabuhlungu kanje nami. Ngingakhuluma noma yini engiyithandayo nawe. Uyingane yami Gabisile ngiyakuzala. Futhi ngifuna uhlukane nalezi ingcingo. Ugxile emsebenzini wakho wesikole wena. Oh. Okunye futhi. Phuma endabeni zami. Ma, mina angizange ngihambe ngiyokhuluma iy'ndaba zakho khona lapha kubaba nonobuntu. Ngihambile ngaye ekhaya ngoba kade ngidinga ukushawa umoya ma. Ma, Angithandi uma kunje phakathi kwami nawe ngiyakukhumbula. Asisekho isikhathi salokho. Umbulali ndini. Sukuthini? Funa ngikutshele? Oh, ithi ngikutshele-ke. Uyabona Gabisile, angisoze ngakuxolela ngokungibulalela umzukulu wami Gabisile kuphela kwakhe. Nekuyinto ebisangixhumanisa nendodana yami. Uyabona njengoba umsindisi engekho nje ungenze ngaphenduka ngafana nomoya into engekho. Uyabona amandla okubusa ebandleni. Gabisile afana nento elenga ngokotini okuthunga iy'ngubo zokugqoka. Umbulali ndini.